We say, boom! We are back at it, bafethu. SA Trends, bafethu, with your boy. Check with the team, bafethu. Inyanga engathwasanga le bafethu. Sesiphezu kwabo. Namhlanje siphethe itopic emnandi kakhulu, bafethu, itopic abantu asebekhulume ngayo kakhulu. Abantu asebekhulume ngayo kakhulu, iSouth Africa yonke yakhuluma ngayo kakhulu. So namhlanje siye-SA Trends sithi nathi sizothi vu, nathi sibeke umbono bafethu. It's another banger video, bafethu. Subscribe to the channel if you haven't done so, bafethu. Like our videos, comment kuma-video, bafethu, niwashare, niwadownload ama-video. Niyazi nani, somndeni bafethu. Sibonga, singapholisi maseko. Asigxume singene kwitopic yethu namhlanje bafethu. Namhlanje sikhuluma ngoThabo Bester bafethu. Thabo Bester noDr Nandipha. Ya bafethu, ngifuna ukunivezela isayidi engitheme ngiyihlaziya lento ever since nje ngingakaze ngishaye ivideo ngayo le topic. Abantu kodwa sebekhulume ngayo kangaka. Ngithe ukuthi ngiyinike isikhathi lento ngiyihlaziye ukuthi kahle kahle kwenzakalani la. Uyabo? And then ngithe mengabe ngizama ukulalela, ngizama ukucosha information ngalolu daba. Ngahlangana nevideo bafethu. Hayi ngeke. Ngahlangana, it's not an actual video, but it's like a recording, yabo, whereby uThabo Bester Dr Nandipha bekhuluma, sho ngicela babefonelana laphana noma wenze njani, yabo. Hey webafowethu, hey, that's why mina ngithi namhlanje free Dr Nandipha bafowethu. Yes, I said it. Free Dr Nandipha bafowethu, mfethu abuye azojova abantu. Labantu bayagula mfethu, yabo. Singamoshi mfethu ithalente ngento mfethu esobala ngenxa yokuthi abantu basaba ukukhuluma, yabo. Chekwa nation bafethu, lo inyanga engathwasanga bafethu, izokubeka nje njengoba kunjalo bafethu. So ngihlanganile nale voice note, yabo, le voice note le. Ayi ngiyayilalela le voice note. Hey bafethu, ningadlali ngengane yabantu. Yabo nje iSouth Africa yonke, julani nicabange, nenze konke enikwenzayo, ningadlali ngengane yabantu. Dr Nandipha, ayi ngikhala kanye nawe, yabo nje mina kube ngupresident Ramaphosa kanje, ngabe ngiyakukhipha mina mfethu. Hhayi ngabe ngiyakukhipha mina ey'ntini mfethu, yabo. Ngoba manje South Africa lo zolo lokhu kade ikhuluma nge-women abuse, yabo lona. Qamise women abuse, kune-women abuse left, right and center. Isishonephi manje leyo nto? Ngoba phela i-proof ikhona, yabo. I-proof ikhona, yabo. Ngicabanga nina le ntombazane le ingasithathaphi isibindi esingaka. Ngiya-understand-a mhlampe lokhu ukuthi okay, umyeni wakhe mhlawumbe uyefuna ukumseva, yabo leyo nto leyo. Mhlampe uyefuna ukuseva, mhlawumbe ubaba wey'ngane zakhe mhlawumpe uyefuna ukumseva, okay. Mhlampe uyengafuni ukulahlekelwa ama-million lawo ngoba phela uyazi melahlekelwa kulo mjida, mhlawumbe uzolahlekelwa ama-million, yabo leyo nto. Ngiyaku-understand-a konke lokho, yabo. Ngiyaku-understand-a konke lokho, kodwa loya muntu loyana u-smart, loya muntu lo. We are talking about a qualified doctor, yabo leyo nto. Qualified doctor. Lo muntu could have made, ukube wayesabela imali nokuluza ama-mention nani nani, could have made a plan ngoba ukuboshwa kwaThabo Bester, uyabo leyo nto leyo, kwakusho ukuthi la ma-million asala naye, uyayibona leyo nto. So angiboni ukuthi le nto was about money. It was not about money or about losing what or whatsoever, yabo leyo nto. This thing was too personal, yabo. Ngizokudlalela manje le voice note le, uyizwe le voice note engikhuluma ngayo, ebese uyayijaja ukuthi ukube bekuwena osey'cathulweni zaloya nkosikazi loya, ubuzokwenzenjani? Angisho ukuthi into ayenzile yinhle, yes, kodwa kumele sibuke ukuthi
yini edala ukuthi eze enze le nto lo, uyabo? Yes, uyenzile yena Siphiki, uyabo le nto ukuthi benze kulo mkhoshovu lo bakwenzela ukuthi lo mfethu aphume ejele, beqe babaleke naye, uyayibona leyo nto. But ngeke bafowethu, ngeke, this thing was too deep, it was bigger than uDr Nandipha herself, it was bigger than her. Uyabona umuntu bakutshela ukuthi uzokukropa ulota amehlo. Hhayi mina kade ngangiyibona i-level of i-woman abuse, angikaze ngiyibone mina le level le. Uyabo ngithe uma ngabe ngilalela leya voice note, hhayi mani ngavele ngabona ukuthi hhayi nami ukube ngangu-Dr Nandipha nami ngangizosiletha isidumbu mfethu, hhayi ngangizosiletha mfethu. Umuntu engitshela kahle ukuthi uma wangibhlokha ngizofika ngizonquma umjitha wakho, ipipi ngilifake emlomeni wakho, ngikopolote iy'bindi, ngikhiphe iy'bindi. Ubani ongamela leyo nto leyo? Uyabo? Uma usucabanga umuntu ngoba laba bey'khulumela ngey'ndaba zomjolo, uyaybo? Iy'nto ey'simple ey'light, iy'ndaba zomjolo kwakukhulunywa ngazo la mekuthiwa uzokotsholotwa amehlo, khishwe iy'bindi, anqunywe, uzomshaya ngesandla ungayivuma? Ungathi ushade nomuntu athi uzokuphahlaza ngesandla ekhanda, uyabo? Especially uma ngabe kuwukuthi loyo muntu loyo khona izinto omazela zona vele, ngeke ungayenzi bafethu. Usawudlala ngo-Dr Nandipha bafethu. uDr Nandipha laphana waye-under pressure, mina into engiyishoyo, uyabo? Uyabona leya pressure leyana, enye i-pressure leya mina ngikutshele. Ngisho nawe akunandaba ukuthi uba, ngathi kukhona amantombazane askrima uyishaye ngempama, iskrime, gijime e-police station, undiza ama-helicopter la uzolandwa, uyabo? How much more umuntu ekutshela uzokukropolota amehlo, yabo le nto leyo? Hhayi bo, kahleni bakwethu, kahleni bakwethu, dedelani ingane ngeke. Ngizokudlalela manje le voice note uyizwe lento engiyishoyo, yabo? Le voice engidlalela yona iThabo Bester noDr Nandipha bekwi-phone call, uyizwele wena lento engiyishoyo. Nayi i-voice note. I'm driving to Joburg tonight. When I get there, if I call you and you don't fucking pick up this phone, uzosola impilo yakho. Sazwan. I understand why you're saying this, Tom. No. I don't care if you understand or don't understand. You are doing your own things. And I told you, you don't do things in this house. Do you understand that? You don't miss Mamela Nandipha. The fact that you were upset and you blocked my number, that was the time in your life a number. If you ever block my number, you will find you and your clothes on the fucking streets. You will never block me. I run this house. I suffer for this house. You will not block me. Do you hear me? I block me this time. I will drive to Johannesburg and I'll take your ass and I'll show you what I'm capable of. And if I ever fucking call this phone and you don't pick up, Nandipha, I don't want you to make me frustrated. I don't want you to make me angry. A long time. You go and do your own thing. Do you think I am stupid? Do you not think that I have a tracker on you? Do you not think I have people fucking following your fucking ass? Huh? Don't you think what I'm looking after your fucking safety? You think I don't know what you're doing? I don't understand that shit. So let me advise you for the last time. If I come to Joburg and you don't have your fucking affairs in order, you will regret it with your life. Do you hear me? Did you hear me? Did you hear me? I hear you. I will kill you and him. Do you hear me? I will fucking murder both of you. Who's him? Mamela, don't fucking raise me. Don't upset me. Yesterday you created a story. The other weekend, one something. Unfortunately, I'm politically connected. It means that whoever is close to me, they will be tracked by my people. You are in 7 on surveillance. If you didn't fucking know, now you know. Every fucking move you make, when you drive to Natai's house, when you drive to Matt's house, how long you stay there, I know everything. So do not piss me off.
Okay-ke bafowethu, senizwile-ke bafethu ukuthi bengikhuluma ngani. Yayizwa leyo nto. Niyamuzwa bafethu lo mjida uthi le ngane has got surveillance, yabo. Kuyona wazi every single move. He's got tracker, yabo. Kuyona uyayi-tracker. He's got people, yayibona leyo nto leyo, yabo, abayibhekile each and every single move, uyayibona leyo nto eyenzayo. Do you think I'm fucking stupid that I was going to leave you walk around alone, yabo, while we got people who want to take your head off? Uyayizwa leyo nto? When if I catch you cheating, I'm gonna bash your head with the hammer. Uyawezwa lawo ma-threats lawo, ngikushaya ngesanda ekhanda, ukufa phela lokho, uyabona. Ngizokukhipha iy'bindi, uyayizwa leyo nto. Ukhona umuntu, la bantu okokuqala bashadile, is not like ukuthi ukhuluma nomngani wakhe noma ukhuluma noba, bashadile la bantu. So uyayibona i-intense yelokhunjane la ye-abuse, yale woman abuse enihlezi ngikhuluma ngayo. Uyabo mina mangihlezi ngizokuthiwa ngizwa abantu besifazane bethi amadoda ayahlukumeza, amadoda ayahlukumeza, ngihlezi ngikhala ngithi mina hhayi mani, abantu besifazane bona abahlukumeza abantu besilisa, uyayibona leyo nto. Kodwa manje ababoni noma abafuni ukubona noma babanaki. Hhayi, up until ngize ngizwe le voice note ukuthi hhayi ngeke, kanti khona amadoda akwazi ukukhuluma iy'nto ey'jule kanje. Hhayi ngiyawushintsha umqondo, hhayi. Hhayi ngeke ama-women a-abuse-wa ngeke. Hhayi kahleni bakwethu, hhayi. Uyabona laphana kusuke kukhulunywa nge-cheating, yayizwa-ke. Lo muntu shuthi kahle kahle ngokwakhe, he owned udokotela uNandipha, wayem-owner. She was like i-property yakhe, not that they were just married nje. He was his property, yabo. She had to do whatever that he says whenever he said it, yayibona lento leyo. We must also look at it that way bafowethu, yabona lona. Ngoba uma ulalele le voice note ekade ngikulalelisa yona, uyezwa ukuba deep kwe-conversation ukuthi no, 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 no. Ngiyezwa abanye abantu bathi that conversation could be faked, yayibona loo nto. There's no such thing. That conversation was real. It only got to us because now she was scared and she was looking for some sort of protection, yabo. She thought ukuthi uma ngabe release lama voice notes, somehow the states, yabo, will back her. But the states cannot back her because she has done crime. Lokho asikufihli. Yes, she has done crime, but you must understand the pressure that she was under. She was under a lot of pressure. That threats bafowethu, yabo, ngizokukhipha iy'bindi, ngizokukopolota amehlo, yabona, ngizokukopolota amehlo futhi uzokushiya engaboni lapho, yabo. I'm gonna kill you, umtshela ukuthi I'm gonna kill you ne-boyfriend yakho, yayibona leyo nto. La kusakhulunywa kodwa ngemfebo, la kufeba khona umuntu straight, yabo. Shuthi lo muntu njengoba esesejele, I think mina he was doing the very same thing but kwi-level e-higher-ke than that-ke manje, uyayibona leyo nto. Ngoba manje shuthi usengaphakathi lo uyamtshelela la wena ukuze ngiphume la enze u-1 no-2 no-3, angithi uyayibona leyo nto. Uma ungafuni ngizokukopolota amehlo, angithi uyayibona leyo nto. Wawungenze njani-ke wena? Awuphume-ke kulowo size 2 wakho wey'cathulo uyongena ku-size Dr. Nandipha wey'cathulo. Wena wawungenze njani? Athi umuntu uma ungangikhiphi la ejele, ungasilethi isidumbu la ejele, ngizokukhipha iy'bindi, ngizokwenza isidumbu wena, yabo. So mina ngokubuka kwami udokotela Nandipha wachuza ukuphila kunokufa. Into leyo eyayingenziwa nanoma ubani loyo,
Uyabo le nto leyo. Uyabona mfethu leya nto, heyi mina ngaze ngizwe indoda isabisa umuntu wesifazane kanje. Angikaze ngiyaqala ngqa empilweni yami. Hhayi ukuthi ngithini, kodwa nje mina ngithi free Dr. Nandipha, or at least akathole isigwebo, a minimum nesigwebo, yabo leyo nto. Angahlali isikhathi eside cause abantu bayagula ngala bantu mfethu, badinga ukuzojovwa abantu. Bese sobopha odokotela sizolokhu njani ubani? Sizolokhu njani ubani? Sojova ubani? Yabo. Heyi mina ngithi free Dr. Nandipha bafowethu, ngeke bafowethu. Ngeke, anginandaba noma ngabe kuthiwa wayecabanga imali. Loya muntu unemali yonke. Loya muntu. Loya muntu leya nto wayengayenziswa nje imali. Unemali yonke loya muntu loya. Odokotela I'm sure bahola la ko-55,000. Bakwazi ukuhola hlampe 50,000 to 60,000 ngenyanga, 70,000. Yini usungakhalisa abo-Besta ngoba lakhe namamiliyoni? Hayi bo, kahleni bafethu ningadlali ngengane bafowethu. Ngiyazi kona ukuthi into ayenza yayi-wrong, it was a wrong choice, kodwa manje ngeke asibukeni isithombe sonke, singabuki isithombe u-half, yabo. Singabuki yes, kona ku-wrong ukuthi kungagcina kuba khona abantu abafayo, yayabo le nto leyo. Rest in peace mfethu to those souls who lost their lives mfethu, during i-pandemic kaThabo Best, uyayibona le nto leyo. Rest in peace bafowethu, kodwa nje mina ngithi free Dr. Nandipha bafowethu, yabo, free Dr. Nandipha. Inyanga engathasanga le bafowethu, subscribe to the channel. Mina bafowethu iqiniso, ngikhiphe iqiniso njengoba linjalo. Angifevi, angifihli, angenzi lutho. Iqiniso ngilikhipha ngoba linjalo, ngoba iqiniso kufuneka laziwe, yabo. Inkantolo uma ngabe wena Dr. Nandipha bani bani ikuthola unecala, ungakhali kakhulu, wena khalela ukuthi uthole at least i-minimum number of years, yabo. Yayibo leyo nto leyo, njenge-culprit, yayibo leyo nto leyo, njenge-culprit, yabo, ukuthi okay, nawe wawukhona lapha esigamekweni, yabo, hhayi kodwa njengomuntu owenza isigameko, ngoba hhayi ngeke bakwethu, hayi bo, that was a lot. Ngikhishwa amehlo, ngikhishwa ibindi, yabo, shuthi uma ngikhishwa isibindi ngizobe ngingasanasibindi, yabo, sengiphila nje njengomuntu ongenasibindi. Hhayi ngeke, ngikhishwa ihlo, shuthi kahle kahle sengiwu-brother-ke, yabo leyo nto. Hhayi ngeke bakwethu, ngeke. Free Dr. Nandipha. Iyaphela lapha inyanga engathasanga le bafethu. Subscribe to the channel, niyakhomenta kumavidiyo bafethu, niyawashare amavidiyo, niyawa-download. Sobambana on the next banger video bafethu. I'm out.